Shapiri fan ngake ngabona Fit, yabo isithemba ngikaze ngishalele Brahma ngishalele isithemba ngishalele yes clearish clearish Sure ngalo. yeah hey Brazo Brazo Shapiri Awukhaleli. ngicela ukukuchazela Fit yes imapeli point yami usazuyizwa ma Cha ngiyakulalela. Awusikhaleli. Hawu. Why usho njalo? Hawu. Awukhaleli. Why usho njalo? Hayi qhubeka neport lakho. yeah manje khuluma wedwa uma ufuna ukukhuluma Hayi sure Brazo. ngaya kaZuma ngaya kaDuma like imindeni lebra wami enesithembu enenyuka umuthi uyafika egcikeni ubone ukuthi mfethu le mali okuchachalela ukuyenza ngathi ufro yedwa ngeke akulungele ngoba ngathi ngeke wenze foko because it only makes sense uma usuyibona live mfethu nangu umuzi kaFro oqala nangu umuzi kaFro nangu umuzi ingane ezukuthi nangu bonke mfethu GLE ini sharp nangu mfethu it only made sense then indaba yesithembu yabo hey ngasho ngathi okay kodwa asithina ngisihane but it makes so much sense Kona usikhalelayo. le mpahlasha omkhulu kaThedi ngayibona ukuthi nami ngingashayela nje omkhulu kaThedi abafethu umuntu iphandla akasakwazi nokulibeka kahle ngoba phela nimgadini eyigadene Ngiyakhumbula. abakithi kubona ukudlula manje amajide Hayi. akupicture khona Shapiri it only made sense then Sawane. Kona usikhalela lapha bahola 5 blocks. Athi ufuna uba nesithembu umuntu uhola 5 blocks. khona abasifosayo nalo 5 blocks Siyacabanga. khona abafosa isithembu ngo-5 blocks Brazo. Uzothatha isithembu. vuza umuzi kababa yabafethu amajide nesikhathi sokudlala Amanzi afoster la. Siyacabanga. Ufuna uthatha isithembu. amajide yafosa uyayicabanga lo headache Yeah, bethu. Wena sibambe ethana into ezinhle. izinto wena umthandela unkosikazi wakho into enhle Bro akekho mfethu umuntu ongamthandela unkosikazi wakhe into enhle. Akekho. I don't think there's a guy out there bro omfunela unkosikazi wakhe nje uthabe nezinto ezinhle mfethu. You know, abe right, athandeke emphakathini, abuye. I don't think ukhona umshito njalo. You know. So nje mfethu I understand mina. But ke abantu mfethu into zabo abantu bane-faith shuthi unethemba ukuthi abakubo bazomsiza. omwini silotho hayi mama khululeke kuzolunga mama Yeah. kuzolunga because I think iqala lapho mfethu ekucabangeleni ufro wakhe izinto Yeah, eziwusharp of course. I mean, icabangela udladla ushap Yeah. icabangela ikari ushap 100%. icabangela istyle esiwushap sure. I mean, about lento isho ichaza manje about these families. I mean, uyabona lamadoda lawa, they've thought this thing through and they've planned and they make sure ukuthi they take care of their families, you know. Abafazi babo baphila kamnandi, ba right. Because bala kumfazi ufuna ukuhlupheka mfethu. Angiboni khona nganye abantu nje mfethu sifuna ukushiya kubo. Yesithembini yoshizila. nawe begrand ukuthi ufro wakho You know what I'm saying? So that's why when namafro ezeqala ke echitha kuba nzima. Ngoba amachita bafunela into ezinhle, they go all out and then ziyazothi fro ziyachitha ne-personal trainer. hey Shapiri uyayipersonalize ke manje bro hayi Shapiri uzuma personalize hayi uzuma personalize uthi usuzamile simanje Yeah, avela chithe Jimini yeah.
lapho uyamsupporta ngoba phela ukujima kwakhe kwenza ukuthi lo mzimba wakho ube usharp nibe grand. Of course. Uyayisupporta le mpahla. Yenza yonke into. Wenza yonke into ufiyazama. Usuyashoda phela. Oh, kushuthi usewumshito shodayo. Ashodisa lapha entweni. Oye ngakhe cheater. Sothi yini mhlawumbe engamenza ukuthi Ayangazi. Angazi. Okukhona wayebuza thina uthi cheatelani. Mhlawumbe uyibambile cheater noma mhlawumbe nje. Uyibambe cheater nje. Wayibuza nje ukuthi why ucheat. Mhlawumbe yakuchaza la ngento nawe wazayibona ukuthi yazi thini cha Ya understand. mina bangishaya nga understand mina bese. Yayithini?